studio sesenza kuthiwa i-Darkroom Studios, studio number 1. Ilapha kwaBdodela uzomfica khona enza khona ama-video e-19th floor. Ungafika kwamanje uzasifica sikhona. We'll enjoy you, we'll celebrate you. Uzoba one of my guests azoba khona. Sinawo. Khululekani bakithi ake sikhulumeni lento le. This is Babu Dodela. Ezinye izinto efuna ngizisho bese ngenza i-disclaimer ngithi I am Babu Dodela, the gross illiteracy inyanga, not the financial advisor. Now you got it. But nazi into ngizafuna ukisho. At your age now, una more than 5 years usebenza. Before you reach that 5 years usebenza, uqala ukusebenza una 23 years. Yes, both uyaqhubeka manje una 3 years usebenza, una 36 months usebenza. Awungafanike nomuntu ongasebenzi. Ngokwe rating, credit score yakho ayingafani nomuntu ongasebenzi. Kunamahlobo lezinto ozenzayo ezingakuniki credit score right. At your age now, kufuna ukuthi manje uqale ubheke amabhenki ongasiwavule. Hayi lelo lisensa njengamanje uyalazi nawe lelo lisensa ngeEnglish igama lapha. Ake ubuke ukuthi umuvula ikhadi Standard Bank, eAbsa, eFNB. Akubuke lo mabhenki lawo. Ukuthi kwenzekani? Kungenzekani kuwena? Chris yakho izoqala ikhuphuka manje. Wovula i-check account lapha. Hamba uye ka Vodacom, hamba ke MTN ufike uthathe i-contract yama data uyikhokhele for 6 months. I-credit score yakho izokhuphuka ngendlela ongazo uyibona ungathola ngisho imoto. Ngoba kunenhlobo kunenhlobo zamabhenki that does not help you to grow. Kunohlobo le banking oyenzayo that does not grow your credit score. Kunezinto ozenzayo zokuhlala emajointini that does not grow your credit score. Kunezinto ozenzayo that do racing ngemoto that does not grow your credit score. Having a contract with one of the networks, airtime, data nje kuphela, it grows your credit score. It grows your credit score. And then ukuthi njengamanje una 18 years usebenza but still usebenzisa i-savings account, konke ingahambi kahle kuwena. Konke ongayenzi kahle. Njengamanje ufuna ngabe usuna i-check account. Njengamanje ufuna ngabe usuna i-credit card. Njengamanje ufuna ngabe usuna i-credit card. Those are the things that you need, especially because kuzoba nesikhathi la udinga ukuthi uye phesheya. Uphume South Africa uya kwamanye amazwe. You need a credit card, not a savings card. Credit card. Lezi zinto lezi if we cannot tell you njalo sinitshele ngeyigubhu nani